believe ukuthi uNkulunkulu ukwenze konke okwakhe kimi. Mighty He came so that I may have life and have it abundantly. So whatever that is happening, every bad thing that is happening in dunya right now, that's it. It's either anything ayenzanga kahle or God is teaching me something. Ngiyakholwa ukuthi ukungenzekanga kahle it has consequences. It has to do with me. If me uNkulunkulu phile character yonke whatever that I do that has to represent or that has to resemble right? So mangithi mina kuwe angikholelwa ukuthi uSathane unesandla or unamandla to make me fall or to make me see or to deceive me. Yes. Why? Ujobe ubekusaba ukuthi abantwana lapha ubekusaba ujobe ubekusaba ukufela abantwana. So ngaso sonke isikhathi ujobe ukuthi phela nokuhlatshela ukuthi inkosi if uthi abantwana bamkhulekana noma ingazi ngicela bahlabela abenzela ukuthi. But ngithola uJobe in the next chapter 18 konke lokho ngisaba uJobe, yes, he was honoring God but in fear. He was honoring God in fear ukuthi kungenzeka kwenza into engalenza ngiyasaba ukuthi kungenzeka kwenza into engalenza. Kanti ukuba uJobe wamethe thanda okungamesabi azi ukuthi ingenzeka ngiyaphathethela istaff ngendlela yena ayemthanda kaNkulunkulu. And uJobe is one level uNkulunkulu ayesho ngayo. uJobe wayena ayisho ngezandla zakhe. Hence the instruction to the enemy saying, don't touch his soul. Touch everything around him. Don't touch his soul. Because God wires the character of Job can never be shaken. Why? Izenzo zakhe ekhambeni worshiping God. It was clear what this man, his character can never be shaken, no matter what. That is it. Ungangiphingi somebody ukuthi umuhle uzele kuphila. Ungangiphingi. Yeah, Uthi wena wenza kahle ukhipha okubi or wenza kabi. Izingeke kufike ubuhle mangazange futhi ngeke kufike ububi mangazange. Lezi zinto ziyimfuni phakathi. Ngoba angiboni kanje. Uma kunengene relationship. Yeah. Relationship into njengamjabulisa kunawo ukuthi ngiyazile. No, hey, you're going to take a angifuni inkinga manje. Yazi ukuthi nathi into ongafuni understand ukuthi kingdom of God was built in perfection. Yeah. Do you believe that? Yeah, of course. Yes, it was built in perfection. Of course,
Nona phela ni. But it wasn't. Mana kwavela kwakuhle. It was built in perfection, yes. Ekuseni kwavela ini. Nini? Senza nsuku. Nona. Ngithi wena. Kodwa ekubeni kwakunjani kwakuhle. Uthe sasonike sekumuntu. Kwavela ini. uJesu. Kwavela So uthi wena ke isikhuluma ngeCharacter. Uthi wena ke it is okay ukuthi uqale ngebe iCharacter emoshekile ukuze uzokwazi bese uzoqonda. Angisho kanjalo. Kodwa ngisho ukuthi uma uye wabona kakhulu uma kuzokubi futhi la kuzoza futhi kube cool yabona umqondo kakhulu ungenza ukukhala No, angithi ukuqonda kwakho phela asikwazi ukubona ukuqonda kwakho ngaphandle kokuthi wena uyibonane ukuthi mase kufike ama-temptation. Because ngenzeka ukuthi uqonde nje vele aze bangena nge-temptation. Lento yakho asingayiboni kanjalo. Akufike i-temptation sikubona umele ukuthi bephathe i-handle. Understand? Asibone lapha iCharacter phela it is built. Akuyona into esiqonda kanjalo mangifuna into ayikho iCharacter namhlanje. uDavid wakwazi Yes. ayizobona usulela Yes, sir. inhlungu Yes, sir. kodwa yabona ukuthi kokubi bakhanda inkosi eyathi incane umfana noshayini lo ekubeni lababali ikalile ukuthi umuntu Angithi into ngisho iCharacter is built. David had to build his character. David kunezinto abezazi bafuna ukungazazi. Kunezinto ozazi. Othi mawuyibuka leyo nto uthatha izinto nothing. But mayengafika kumina uzoyithini ama-character ethu abafana. Mhlawumbe i-character yakho it was built at an early age. You were prepared ukuthi you will take over at this time. Understand? Mina, as I'm building my character, your character is already matured. I'm building my character, I'm 40, when your character was built at the age of 20. You are facing good. Kuzoqhamuka indaba athile indoda ibheka isikhathi abantu abadala. But yangoba njalo nje incane njalo into. Understand? Bese babo ezokhuluma 40 ezokhulwa into ongayinqoba ama-character awabhili nje efanayo. kodwa manje kufuneka into eshithi khona kulo Yes. uDavid at any stage Yes. wayewumuntu ophile emzimbeni Angisho khumbula ukuthi uDavid nabafowabo bezalwa abazalwa bona. Understand? Yabona even in this age mhlambe kunekhaya kunababa bawu-4 ashona bakwabo lo akakwazi ukunakekela lo is able ukunakekela lo unkosikazi akafuni angakuthatha lo akunakekela but lo akakwazi ukunakekela ngendlela anakekela uDavid wayeleso sokuthi ngila but abantu abathanda kakhulu nabo abantu abadala. sengisho ukuthi into engishaya uDavid i-character isemdekile nawe ngiseyinkosi ukuthi angazi ukuthi inkosi leyo At a very young age. ubukhosi bakhe uyathola ukuthi kodwa futhi wayephinde
Angithi iyo nto ngisho. No, angithi iyo nto ngisho. Angithi abafana David babe familiar nalezi zinto. Ama-social media David ehlathini yoba isilwane character kaDavid ithi I will fight and come back with the king. But the character kaDavid, it is not built for umuntu esifana nami, because uyena lonto leyo Jesu ngenzani. Now wonke umuntu is cheering uDavid, but uDavid is suffering inside because uDavid now uzama umfazi womuntu nje engakwazi ukuyibamba because that as I told before akazi ukuthi kufanele enze njani ukuze angafi lapha. Understand? Yes. Ithi kwena uDavid khona lehlathini character yakhe social leadership. Yena uDavid uyayazi ukuthi njengamanje I have to plan for this. So we battle ngabantu abadala awu-60 million. Uma ngifike empini fanele ngisalele amadoda awu-10 bethi la wethu sebeqedile sebekhathele bese ngimanye ngokugeti bese ngiqoqa uDavid uplana kanjani because uyiswa into yakhe uyibuka la ebhodini. But mangakhambe umuntu wesifazane athi David ungayi lapho uDavid engekani because akazi ukuthi unqanjwa kanjani wesifazane ukuthi angayibhili. Ngicela sibuye la who's this grandpa wayabulala mhlathe bona bantu bayamazi bantu Samson. Character Samson. Yayithi ukuba kwasekumanje. Samson wayezokuphetha, bazophetha SAPS because why I show off the Samson. Why bathanda abafazi. Yabona ukuba uSamson babe understand ukuthi character yakhe is a man of one wife. Okay. And is not looking. It was gonna be hard ukumshaya Delilah. Okay. Or ukuba Samson he had good wives without concubines. Because concubines, it means I have wives bese ngiba nezancinza ngezaziwayo. So kushuthi ngiyakuthanda ukulala mina. Kahle Kahle. So ukuze simshaye lo muntu asiyazi imfihlo yakhe ukuthi but siyayidinga imfihlo yakhe. Mhlambe inyanga yakhe, mhlambe ilathi ngakhona inhlamvu yabo yonke le nto leyo. Yeah. But ukuze simshaye lo muntu lo fanele si understand imfihlo yakhe. Bathumele into ethile ezoba i-concubine. Yabuya nemfihlo. And le nto yimbi for umzalwane. Umzalwane kufanele abe nemfihlo. No. Umzalwane akwazi uba nemfihlo. But at the same time umzalwane akakwazi ukuba ne-character tainted at the same time. Ngicabanga ukuthi ikhona le nto le noma i-right le nto ukuthi athi umuntu yebo siyakholwa phela kodwa nathi abantu. Ayikho into enjalo. Mawusukholwa uyafa nje. Ndlovu. Angithi lethi iBhayibheli you die so I may live. So fanele kufe lokho ukuthi kuwe
kodwa asabantu. Fanele iphele lento yokuthi hey umuntu phela nami inyama befuna cha fanele kuphele lokho. Fanele kuphele Fanele kuphele lokho. Fanele into ezophila kuwena kube into ethi ngishabe kuthiwa inyama ngiyayizifunana. But into ephilayo kimi akuseyona le nansi. It's true wena abantu abawuthrowa phela kuwena. But umuntu owina kakhulu ngaso sonke isikhathi is the very same person wena umfita kakhulu ngaso sonke isikhathi. Okulele kuwe. Kulele kuwena ukuthi wena which character are you building? Which person are you feeding? Are you feeding a spiritual man or a flesh one? If you are feeding a flesh one, ohlezi uwajalo so hlezi kubale kwe-altar call njalo uzobekwa izandla uzophenduka. Ngicela ukubuza ndaba ezithi i-character yomzalwane Yes. fanele ifane neyomunye umzalwane oseceleni kwakhe okusho ukuthi abazalwane balindele ukuthi babe ne-character yodwa. Yes. Okay. Ngani? Umzalwane ngizobuyela kuma 10 commandments. Umzalwane akwazi ukuqamba amanga. Umzalwane akwazi ukweba. Umzalwane akakwazi ukuphinga. Umzalwane 10 commandments. Okay. Umzalwane lo. Umzalwane I expect you to have those. Okay. Mangifika kwena ngithi mina hayi ngomalosi ngakwaZulu ngisindisiwe. Angidingi ukutshela ukuthi njengoba ngisindisiwe njalo ngiyawaphila ama 10 commandments ungazi ukuthi indlovu. The moment ngithi I'm saved. Back in your mind you know ukuthi this man is a good man. Nayo into efishaye. Ukuthi yazi ukuthi the moment umuntu ethi I'm a Christian. Back in my mind, when I trust that person. Yeah, and I trust that person without a doubt. I-outcome yalapho ivamisa ukuba njani nge-experience yakho? Hamba kuvela abantu. Uthi kule Christian kunomuntu. Umuntu ophilayo. Understand? Yeah. Hamba kuvela umuntu ophilayo uthi kunomuntu le ndoda ayifanga le ndoda. Yayihlahla libe conscious. Be unconscious, ibe conscious, ibe unconscious. Yazi mina ndaba ezithi engingayithandi yini lento engi-experience-ayo. Yes. Njengomuntu futhi owenza ama-podcast ngikhulume nama-Christian nani. Yazi mfethu kunento esengiyinotisile. Umuntu mayesamile lapha. Yabona mina njenganami uthi ngikhulume nami personal. Mina sengathatha isinqumo sokuthi ngisenendaba noma kumuntu ongangazi ngivela as a Christian noma cha. Senginendaba mina nento ngizinqumele yona. Like ngaphakathi. Uthini? Lento ade ngisho ukuthi ke mangithi kuwena kuyenzeka utshela uzosaba uNkulunkulu kanti usaba umuntu. Yeah. Ngicabanga ukuthi ngaba kuleyo situation isikhathi esiningi sokuthi ngitshela ukuthi ngisaba uNkulunkulu kanti ngisasaba umuntu. So bese ngizibuza wrong. Mawusaba umuntu uzokwenza into ewrong. Mawusaba umuntu. Yes, ngoba ufuna ukumjabulisa lo muntu. Yeah, nanokuthi angisathanda ukuthi mangivela manje kuthiwa mhlambe yangena yabo Ngadla kahle. yazi ngoba expectations They are too much. Ajiyabe emakhulu bese uba nepressure bese manje ngicina sengumuntu ongasiyena. Sothi njenganami ngumuntu othanda ukuba out, ngumuntu othanda ukuba phakathi kwabantu, ngumuntu onjani. So manje uma usuze wavela ngenceyo awusakwazi nanokuhleka nabanye abantu because uthi uyahleka kuthi hayi bo wena ukwazi ukisho leyo nto leyo wena. Wena. Njalo kancane uyabuyiswa endaweni yakho. Uyabona? So into engekuyona ukuthi manje mangivela kumuntu ngivela ngunjabula. Okay. Umuntu ozodecide. Umuntu ozodecide. Yeah, umuntu ozodecide ukuthi ke uyangithatha noma ngithatheni. Kodwa into esengi-experience-ile ngalokho because ngiyaku-experience. Okay. Umuntu i-most angathi wonke umuntu ngisho iphutha lapho. I-most yabantu uma babuka le Bayenyinto. bayenyinto. Yes. Bese umuntu asondela la eceleni eduze kwakho.
afika benye uthi uma ufika wena hayi afika yile nto leyo okade umbuke yiyona kodwa uma ekhuluma nawe bese mina ngithi hayi mfethu mina nje hayi ungangibali bese kuyavela umuntu bese vele no sinenkinga I think lento engisho uyayazi ngiyayazi. I think with Christianity today we have even people who are leading massive churches azovela asho isitatimende questionable yeah as umuntu yabona if umuntu omaphambi kwabantu as a Christian to be precise the character yakho it can't be tainted because when you are feeding people the character people should live with when you resemble God to them inkambo yakho akufanele si question thina ezabazalwane okay ngobani mase abazalwane siyanukana yini no asinukani but yazi ukuthi kunento ozoyenza wena mina nawe mawuyenza ngiyaunderstand mina because mina nawe sisindisiwe ngiyaunderstand ukuthi how far are you ne journey yakho kaNkulunkulu you understand my journey noNkulunkulu kunomuntu ozobuka wena afisa ukufana nawe who just started journey yakhe noNkulunkulu into ayaziyo ukuthi wrong ayitshelwa ukuthi i-wrong ayenziwa engekho eBhayibhelini ngoba neBhayibheli usalifunda kancane engekho eBhayibhelini atshelwayo ukuthi i-wrong leyo nto ayenziwa hey jolwa akulokothwa understand bese uyajola wena ujola with the perception yokuthi wenza lento ye godly relationship you have a girlfriend yima ungalinge ngalinge wenza lento ye godly relationship okay ithekeni yakho wena you build a relationship here with God no touching no kissing no sex no nothing umuntu osanda kusindiswa I understand lento yenzayo so umuntu osindiswa uyajola shuthi kwamukelekile bese yawa akawise ukuthi uhlulekile endleleni ubona wena into oyenzayo as umuntu ohamba phambi kwakhe uyenza angiphume kule godly relationship yabona mawuya ngisho eseduze iblush yabona iblush ikublush iblush ilapha iclub nje thile la yabona ngincike right ukushaya wena yazi Salisbury hayi dubana ngilazi mfethu kodwa nje ngoba usushilo sedlula ku field ushonele khona iSalisbury Center opposite Salisbury Center asa Capitec kune club lapha oh ngiyabona lapha foshona lapha yes kunokudla kumnandi lapha wena ngceko kuyo le club hey phakathi umnandi fire kumnandi udla kwalapha ya inzwa bethu noma cha akuyona inzwa bethu kumnandi udla kwalapha ya akuyona inzwa bethu cha but manje I cannot be found khona hayi bo yima uzokuchaza lithiwa ngisho njalo I cannot be found eblush angwazi ukubonana ngene eblush mina because kunentwana esanda kufika esontweni kwa technical team engibuka ngiseva ebuka ngithandaza ebuka indlela engihamba ngayo esontweni like wow uZulu yazi ungikhonzela kamnandi understand now sezofisa ukwenza into engenzayo maye ngathi uphuma esikoleni phela kunesikole ngale kodwa phela esikoleni belethela ubhakha wakhe uyangibona uyajethe sizohlangana mina bese ngingena eblush iyodwa into esekhanda lakhe luyamfana neblush akazange ngene eblush for example iyodwa into esekhanda ukuthi hawu uzuliyadakwa yeah understand eblush wazi ukuthi kuyaphuzwa kuphela
kanti it is a grill and pub. Yeah. You understand? Khona ukudla lapha, but I cannot be found because lo ntwana le efikayo ekade phuza utshwala izobona ukuthi no kusho ukuthi if abantu abaningi bengekho yabona into elungile mos once in a while noZulu ngimbonele yenza kanti mina bengayili ukuyodawa bengiyodla ukudla kwaseplash bese ngiyahamba and I won't get a chance to explain to this young man ukuthi hayibo ntwana ungaboni ngena lapha Ndabezitha ngicela ukuphazamisa yes sir ngomoya nje wesonto. ngicela ungakamphazamisi. Okay. Now into evula ukuyisho ukuthi i-character yami as a person it is tainted. Lo mfana uzosuka la ayotshela abanye ukuthi hey ungayibona inceke ithandaze iyadaba lenceke akasazi ukubatshela ukuthi wangibona ngene eplash ngitshela ukubatshela ukuthi wabona ngidakile ngiphuma eplash seqamba manga manje nginamanga usenawo phela usanda kusindiswa sewatshela ukuthi wangibona ngiphuma eplash wonke umuntu waze eplash ethiwa uZulu ngempela iyadaba ngempela understand Yeah. so kuyena i-character yami it's tainted. And the character yakhe izoba tainted because of what I've done. Ngoba yena uzosuka ahambe aye St George's. Afika moshe. Ngoba ebone mina agent ngiyomosha. And angiyili komosha. Indawo engitholakala kuyona. I was not to be found in it. Not because iBhayibheli lisho njalo, but to protect umuntu ohamba emva kwakho obuka wena uhamba. Yazi Ndabezitha ngiyabuzwa lento uyayibeka futhi mfethu yinhle. Yes. Kade ngisemakhaya ngiyaqosa ukuphazamisa. Yeah. Yes. Mangisemakhaya ngina social media nginalutho. Okay. Khona into ekade idume social media. Ngathi khona umfundisi Mombeni obeveza amabele angiyibonanga. Ngathi nje ngingangiyobona. Understand? Yabona kumuntu ohamba naye kumuntu understanda ijourney yakhe noNkulunkulu because yazi kuthiwa kune argument ekungapha kwa social media umuntu ohamba naye nomuntu understanda ijourney yakhe noNkulunkulu angayi understand leyo nto ukuthi no there is nothing wrong but kumuntu osanda kusindiswa owazi ukuthi khona izinto engasakwazi ukuzenza uthiwa mhlawumbe nephepha lakaliqeda ukulifunda and umoya engcwele akakamguide endleleni uzothi mayibuka lento abone ukuthi oh okay kusho ukuthi it's allowed. You understand? And the same thing in a wrong way. Angisho ukuthi wenza into wrong. Ngithi mina it might happen ukuthi i-right lento ayenza according to her. Ndabezitha ngiyalizwa ipoint lakho. Yes. Ulibeke waliqeda manje. Ngithi mina yabona ukuthi ubuqinisile mawuthi uNkulunkulu akapresentiwe kahle. No, it's not. Ngoba Ndabezitha uyabona nje nalokho kushoyo. Umzalwane mina ngokubona kwami. Yes. Akufanelanga sijabulela ukuthi uhleli phakathi kwabanye abazalwane nje kuhle. Fanele yabona ke mawuphuma lapha kule club ngishoyo. Yes. Fanele mawubona umzalwane ephuma lapha before ube nengqondo yokuthi uyadawa. Fanele uthi hayi shuthi inceke ibizohlwanyela. I-mentality mina ngibona ukuthi fanele ngabe sihamba ngayo. Angithi ngithi mina kuwena when ungakunderstand ukuthi ngibone ngiphuma eplash. Futhi it might make sense to you because eplash la kunezona ikhona ngithi. Ngakithi kahle kahle ngeke ifuneke eplash ncane. When you can understand that because you know my journey with God, I know your journey with God. Hence we brothers. Umuyima ngifuna ungizwe kahle mina. Ukuthi omunye umuntu okulandelayo wena. Angona I because wonile wena. Because he is not fully formed in Christ. Akona wonke umuntu ozalwe esindisiwe. Ndabezitha I'm a practical example. Ngiyakuzwa. Mina ngiphilile mina angifike impilo engiphila ngifisela umuntu. Bancane ngaba abantu abakholwayo abangasho njalo. Most isho njalo. Mina othi ngitshele mina Ndabezitha. Yes sir. Yabona umuntu ongakholwa. Yes sir. Umuntu ongakazamukela uJesu. Yes sir. Uyazi ukuthi umuntu amukela uJesu akajoli.
ebengakholwa. Yazi ukuthi ngobani? Yeah. Noma yabona ngiphikisa noma lapho uthini. No, sizoyixoxa ngithi siyayixoxa le. Okay, yeah. Uyazi. Ethi ungahamba eSouth Africa uyiqede. Yeah. Umuntu nje omnyama wala eSouth Africa uyazi ngobani? Ngoba labafundisi abaphambilini generation ethanda ukuba ngaphezulu kancane kwethu. Yeah. Ishumayelile leyo nto. Futhi nje bezithi mazibamba imic nje. Ikhona neBhayibhelini ziqala. Othiwa John. Bayishumayelile. Ngiyazi bayishumayelile. Ngiyayizwa leyo. My question is, lento ukuthi ungajoni ikhona neBhayibhelini. Cela ungayiphenduli. Angazi ngiyibona. Okay. Nethi Jolani futhi angazi ngiyibona. Uqinisile. Yeah, so into engishoyo mina ukuthi indlela epresentwe ngayo lento ebantwini. Yabo nje manje generation emanje bangathatha ukubheka isiyaqala isiveza lento oke wayithinta le yo godly relationship. Ngenxa yani kuzanywa manje ukubuyiswa nansi into eyahamba yaze hamba ibanga elide. Okay. Le ukuthi ke umzalwane kanti ngikhuluma nobaba emakhaya uthi ngalezi yakhathi zabo ematendeni ukuhlala nje eceleni komuntu osifazane kwakuyisona kuzimalanga yeso angiphathi makwamhaga ke uyanqonya nje kumele ukwazi ukubeka umuntu esifazane esifubeni senxeku kanjani angithi isifuba esinoNkulunkulu leyo nto leyo ngisho umuntu ongakholwa mfethu uyayazi ngoba ishunyayelwe kakhulu. Then le ngishoyo ke mina nayo fanele ibe ilingane nalento le. Yeah, kuba into eyaziwayo ukuthi uma nje ubona umfundisi futhi ngalokho uze kuthiwa uma ubona umfundisi eklabhini thuka akuvele kuthiwe nje iklabhu indawo yabafundisi. Okay. La fanele batholakale khona ngobani bazosebenza. Cishe ngasho into wrong. Cishe into wrong. Uyazi ukuthi abafundisi no asiyekele asidlule. Iyeke phela umfundisi nawo okusasa. So ngoba nenkinga. Uqinisile mawuthi abafundisi fanele batholane emaklabini. Because right now ngicela ngibelekeleyo ukuthi leyo mjolo khona eBhayibhelini. I would love to think ikhona. Okay. Paul uthi ukuba kuya ngayo Paul abe osebamba uJesu akabe sayicabanga indaba yomshado. But ukuvikela yonke lento eyenzeka manje mawusumbona umshado but ungalinyakazisa uthando isikhathi singakashayi. Isikhathi kunesikhathi sayo lento. Lega godly relationship leyo kunyakazisa uthando isikhathi sesishayile. Uthini zona ayikaconfuse awangiconfuse ngempela. Yebaba. Leyo kunyakazisa uthando isikhathi sesishayile lento yokuthi mang approach your sister I have to be able ukuthi ngazi ukuthi ngizomshada hayi ukuthi sisadlala finder. I need to have a plan in place. I need to have a plan in place yokuthi mangifika kusese in Christ asixoxe avume athi yebo okay good siye kubaphathi bebandla lo sisi ngimbonile akukhulume naye asho ukuthi hayi no ayiziyakhala impela uZulu ufikile wathi uyavuma insisi yebo ngiyavuma okay. Now a godly relationship ingena kanjani ingena ekuthenini igengele yabefundisi they have to guide me. Oh mama they have to guide us until we get married. Futhi leyo nto ayizokuthatha u5 years ukuthi just because sesiyaziwe ebandleni sekumele senze imathanda cha. Into yethu yaziwa to counsel and to guide us to usuku lomshado. You understand? It's a godly relationship. Now siwele kule yabafundisi kumele bayiklabhini. Yeah. Akazi kahle.
angazi noma bayafaneka libangena eclubini angazi kahle man of God. Angeze ukugxila kakhulu kuyona ukuthi fanele baye kuma clubini noma bangayi. Into engayisho ukuthi into engekho right ukuthi mina ngishumayeze umzalwane wakho azokhonza ebandleni lami. Sesikhohliwe uyoshumayeza abantu ngaphandle. Because that is what is happening in churches now. Thola sekugcwala amabandla aphuma kwamanye amabandla. Futhi ngempela iyona into enzalayo. Amabandla agcwele qhu. Sihlephelana nesinkwa manje. Baba mase siphele sami. Baba sihlephelana nabazalwane manje, sihlephelana nabazalwane. Exactly. Understand? Akasekho umuntu ophuma ayodoba ngaphandle. Now we don't have fishers of men. Ingakho futhi kukhona ama movement manje isikhathi esiningi ngoba abantu bayarobha manje akafuni ukuyosebenza ufuna ukuthi ayinansi organization yabantu abakholwayo noma ngabe kulephi ibandla. Yabona nje ukuthi kuyanqanyulelwa Kuyanqanyulelwa. Kuthathwa nje Sesigcwele istadium manje. Kuthathwa hayi asikhethile ukuthi uphuma kodwa mase uyibheka le organization Uyabona ibandla inama policies kodwa ibandla le iyayifaka futhi imali khona indlela engena ngayo imali ubona ungaphakathi uthi hayi kodwa ngathi ibandla le usuyaqala manje uzoshawela uthi awureportanga ku sister noma ku brother ophethe lelo khuzana le region yabo eklabhini abantu abakhanya abukho lights eklabhini akekho umuntu oshumayeza laba bantu fike nje ahlale phansi akushiwo ukuthi hamboba obagxeka ukuthi njengoba niphuza utshwala nizofa akekho umuntu nawe uyena uJesu awuphethe ijudgment. Yeah, exactly. Hlala phansi nomuntu umxoxele ngalo Jesu wakho understand this. Khona umuntu mina I have a brother that I live with. That boy never read the Bible in his life. Okay. Ngesikhathi some prayers. At first I didn't know. This man never prayed, this man never read the Bible. Mina ngiyithandazela ngifundele iBhayibheli yonke lento le. So wahamba isikhathi izibhodlo ke manje man of God uthi yazi mina phethu nginamathekeni engifisa waletha la endlini. Okay. Hlala nayo lencane. Uthi mina manje yini inkinga? Thi indlela ophila ngayo ingenza ngingazi kahle ngithi mina ngiphila kanjani kanti. To me it's normal and it's casual ndlela ngiphila ngayo. Uyena it's different and it scares him. Umuntu okholwayo lo muntu. Umuntu ongakholwa. Okay. Indlela ophila ngayo nje indlela straight ngakhona ungenza ngingazi kahle. I had to sit down with this guy mina. Khuluma nje ube free. The boy never went to church, the boy never read the Bible. I was like, no man, that's not bad. Let's buy you a Bible. Now he wants to go to church. Now he wants to know more about this God that I serve. Now he wants to understand. He wants to live all these things. Angishayanga sona mina. But a character I am in front of him. Not because I was showing off. I didn't know this man, my figure, Efletin. I didn't know him. But I never changed the way I live because I'm in front of Mfundisi. My character was the same. And my character has been the same. This man liked this way. Wow. It's clean. I want to live like this. When I was like, no, let's start from the beginning. Now, but a character I am preached to this man. This man, why is the one to know, man, it's okay. But now, this man is not as strict as I thought he was.
Now uzofika ngihlela lethi intombazane endlini. Angisho ukuthi wrong, angishithanga kwenzi. But uzobona sengathi vele like siphila into eyodwa, kodwa siphila into eyodwa. Okay. That was my point. I-character yomuntu. Lo muntu ongasindisiwe ofisa ukuphila lempilo oyiphilayo ayingabe in question i-character yakhe indlela ohamba ngayo in front of him. Sesikhuluma isikhathi eside. Yes. Nginembuzo nje la. Ngiyazi ukuthi ama-point akho awaqedanga futhi. Uthe u7, ngicela usho 2 noma Show 2. Show 2. Yeah. Kodwa nginembuzo enginayo. U2. Yes sir. Ukuthi oqala lento yokukholwa yokubelieve Yes sir. ukuthi njengokuthi uyakholwa ukuthi mawuphuza lamanzi uzosinda. Okay. Ezwendesho. Yeah. Bese kuba khona umuntu othi ngiyakholwa ukuthi ngizosinda ngingawaphuzanga. Okay. I-faith, noma ukuthi i-faith noma i-belief izosebenza kanjani kulabo abantu bo2? Yilo othi ngiyakholwa ukuthi lamanzi mangiwaphuza ngizosinda. Faith leyo. Bese kuba khona othi ngiyakholwa ukuthi ngizosinda ngingawaphuzanga lamanzi. Ukhona ino wrong phakathi kwalabantu bobabili. Akekho wrong phakathi. Akekho wrong. Cha phela, you have to tell the truth. Labantu bababili akekho wrong. You understand? Okay. Kuyakeke lokho wena. Yabo ngisebenzise kahle yamanzi. Yamanzi ijulile ihamba No, khona ijulile futhi nje ngisazobuya kuyona. Umfundisi othi naka amanzi mawuwathenga uzosinda. Uzosinda. Nomfundisi othini woza ikubeka isandla uzosinda ungathenganga amanzi. Imupho wrong phakathi kwabo. Imupho wrong phakathi kwabo. Wrong lo wamanzi. Okay. Ngiyakuzwa lokho. Uma lo wamanzi ethe thenga amanzi uphuze ngo3 ntambama uzosinda. Ngoba uthi wrong. Akasindi lo muntu lo. Uthi Gemini umuntu ophuza amanzi. Mose ufike uyikhe kahle mase ufuna ngishawa abafundisi. Umuntu ophuza amanzi. Ifaith yami neyakha ilingana. Yeah. I believe uma ngiphethwe ikhanda. Ngine scripture mina engasquote. And then the command ukugula lokho kusekhanda lami ukuthi kungiyeke. Because I believe what the Bible says, in my tongue there is life and there is death. So whatever that I say, it come to pass by the power or the same power that rose Jesus from the dead. I have the same power. Understand? Mina, that is my faith. When if faith yakho probably akafiki lapho ngisazi ukuthi mangisho lonto ukuthi ngikhona leyo. Mina ngidinga ibishop, mina ngizongibekisa leyo ibishop linomunye uNkulunkulu. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu webishop mayefika kuwena kwenzeka izinto. Vele une gift and anointing to unlock izinto zabantu. Understand? Mfethu asikhathe ibe short senze nje isheshe ifike la iyakhona. No ngemanzini. Ngiyakhona nami. So if mina ngizothi ngizofaka uNkulunkulu emanzini bese ngidayisa amanzi ukuze wona uphile. That's God doesn't take the glory because mina mangiphila ngizothi umpostoli unjabulo unamanzi aphelisayo. Now you take the glory. You take the money and you take the glory. Where is God in there? Okay. Asibuye la mfethu. Mina ngithi mina umzalwane okholwayo. Yes. Usengabeka isandla. Kodwa ngikubona ukunecessary ngaleyo ndlela. Ngobani? uJesu uphila kuwe. Yes. uJesu uphila kimi. Yes. Manje uma ngibeka isandla ngithini?
asimondli ngendlela efanayo Jesu phela ke mina Jesu phela Yeah, kodwa uma ngibeka isandla ngithini ngiyam boost up ukuthi avuke. cha awumboost nansi into yenzayo ukuze makuthiwa okay ngizoya lapho ukuze makuthiwa inyanga izelaphi Yeah, sekukhulunywa with the same thing in Christianity exactly. ukuthi unonkulunkulu but right now if faith yakho it is tainted, it is wounded maybe. You've been praying. I'm not boosting God in you, I'm boosting the faith in you. Uma ngikunika amanzi Angithi Ngithi thatha la manzi no amanzi ngiwaphuza ngefaith angiwaphuza uNkulunkulu akekho uNkulunkulu ohlele emanzini amanzi ngiwaphuza ngefaith ukuthi uma ngiwaphuzile uNkulunkulu ngizosila uhlala esandleni. cha is the spirit. Manje isandla namanzi kuhluka ngapi ngoba Shuthi ngithi mina uma ngithatha amanzi uhamba noNkulunkulu wena uyakhaya yeah emanzini yini okay kulungile yini ungangiphi wona lamanzi mahala isikhupa sikho mahhala hayi yabona manje ke ubrendo wabrendelana ukuze phela ukwazi ukwahlukanisa namanye efrijini ingane zingaphuza amanzi akho. ingane zobehlele etafuleni yakho why brenda Apostle Njabulo the healer amanzi onke ayabrenda nalawa sikhipile my question why amanzi aphezo brenda the Apostle Njabulo the healer why unjabulo the healer okay manje usulwa nedahila awusana ngilwa nedahila lesemanzini manje why amanzi awusana nawo. it's because God doesn't take the glory kulamanzi ubhaliwe nje ukuthi holy water awangabhala uzi labani holy water God doesn't take the glory though does he? esandleni He does. Kanjani ngoba nakhona Apostle Njabulo prayed for me Apostle Njabulo gave me water and kwenzakalani kasinda manje ke nansi into eyenzakalayo ke usunabantu abawu50 abazokuthenga lamanzi wena yebo sengishaya in manje 2 in 1 uNkulunkulu uyangibusisa hayi ngeke hayi ngiyanqaba mfethu abantu yeah ngithina njengamanje Yeah. lamanzi siwathengile yeah u10 rand yeah awekho ngisho holy awubekwanga ngisho isandla yeah yabo manje mase sekukhona ke amanzi sengimele sithenga amanzi kaMpostoli simsupport uMpostoli No, aswazi no simsupport semseka uMpostoli umseke ukuthini emanzini akhe ne awumseke emanzini akhe wena awumpostoli akazi ukudumisa uNkulunkulu emva kwalokho alright lamanzi yazi ukuthi lama culture khona njengamanje aqala emanzini uyaphika lama cult ngoba usekukhona amakhosi manje aqala emanzini uyaphika yini waqalwa khona kwaqala kwadayiswa amanzi athi amanzi mayidayiseka wabona ukuthi no ngiyinkensela wavelwa inkosi no I'm telling you no angaphambanisa izinto yabona Njabulo if you believe ukuthi you have power uNkulunkulu ayibeke kwena ukuthi you have a gift to heal people because healing people it's a gift of the spirit awazi uvele wenze nje and if you realize that immaturely uzodayisa amanzi healing people it's a gift of the spirit yazi ngicabangela example ezokwenza lento uyizwe no ngiyayizwa angifuni lapha ngoba uzodukisa abantu bese kuthiwa yime ngathi ngifuna sibe femi yabo indaba ezitha yeah uJesu yeah ngezwe nje akalikhuluma izinto zenzeka yeah ngezwe nje alikhuluma okay Jesu lo futhi ngishilo indaba yodaka thatha udaka equdiqi okay umuntu waphila okay sengithi mina uma ngithi yabona njengamanje uma ngithi ngikunika amanzi uyabona ukuthi manje
akusezu sengisave ama-cost ukuthi ngeke ngisasuka la ngejozi ngiyobeka abantu isandla uzokwazi ngisho ukuwathenga ngikhoriyele amanzi angcwele uJesu phela into esilwa nayo la ukuthi umuntu aphile angithi uJesu yini ungayoba inyanga pho ngiyobelana inyanga umthandazo anomthandazo wena manje sengimthandaza umthandazo lamanje yona siyaphuza siyaphila manje awuyena kanjani umthandazo manje kushuthi nguyena ngoba ngiyakuthandazela nawe ngesandla uphile ngithi mina wena uJesu uke wondla multitude with fish and bread 2 fishes and yeah that scenario though badla abantu basutha wasala imvuthuluko yabona on the next abantu they followed him because they understood ukuthi kutholakala ukudla kule ndoda. He said, I do not do this ukuthi nazi kutholakala ukudla kimi angikhiphi izinto. The signs and wonders ebengiwenza was for the people abangakholwa to believe ukuthi God can do the impossible. But if nani eningilandelayo nikholwa ukuthi mina ngikhipha amanzi, for example, angizukuwakhipha amanzi, hambani nani. Indoda kaNkulunkulu ezwathi singasuka sishone phamba amazwi okuphila, amazwi okuphila, hayi isandla, hayi amanzi. Ngithi mina sengithi mina ke ungakasho wena yima ngifuna umuntu odayisa amanzi nomuntu obeka manje isandla bahluke ekuthenini mina mayikubeka isandla uboost faith yakho 1 yima uboost faith yakho 1 2 God take the glory 3 angeke ngikubeka isandla to the eternity wena because ifaith yakho izokhula unto a point ukuthi angithi wena mangikubeka isandla namhlanje ngaphinde ugole 6 months later ngibeke isandla siyashumayela la esontweni. Ithini into ithi faith come by hearing and hearing the word of God. So when you will hear the word of God and then as your faith grows you will realize that I do not need to go to this man to pray for me. Now I can pray for myself because now I have heard the word. My faith is growing. I'm boosting your faith. Right now, because you are standing right in front of me, you do not understand what when in your tongue there is life and there is death. And when you obtain the same power that rose God from the dead, when personally. But because look, you don't have faith on that. Let me boost your faith. Let me put a hand over you. When you are healed, you will hear the word of God as we preach, as we go along. You won't have to always come back. I need to buy more water for 10 years. Ubala izinto zawo 4-5. Yes, sir. Ngokubekwa kwesandla. Yes, sir. Awubale ezinye ke zamanzi manje. I have to always come back and buy water. Esandleni. Uzohlala No, ayikho leyo nto. Ngithi mina ngikuzwile Zulu. Into engisho kodwa Zulu ukuthi makuphela inkonzo. Yeah. Kuthiwa bazalwane ofuna ukubeka isandla akeze phambili. Yeah. Uyazi ukuthi esontweni nje uzongiphikisa. Kuhlale kunabantu nje besandla. Angithi ipoint lami ke liza lapho ukuthi ke khona umuntu who needs to hear the word and have faith. Azi ukuthi lento ahleze iyela phambili angayisiza nayo ngayo. Unayo in fact. Mina ke ipoint ebengiyakulonile lokuthi uma ngikubeka isandla wajwayela uzobuya njalo. Until uzwizwe njengobusho. But uyayeka ukuthenga amanzi. Kuyafana namanzi. Akufani Njabulo. Angithi mina. Ya yona. Siketshana phi Zulu phela? Siketshana ekuthenini. Siketshana phi? Ngoba ngikubeka isandla namhlanje. Next week ababeka izandla. Before inkonzo ivalwe usually abantu bayeza phambili. Uyeza futhi iphele futhi inyanga ngibekwe izandla. Iphele inyanga 3 years ngiyashunyayela ngiyafunda futhi iBhayibheli. Until ngize ngifike kulelo izwe lithi
nginamandla okuziphilisa amandla Nginamandla asolimini okwenza lami konke. nginamandla okwenza olimini lami. Now I have to try this. Now mase ngigula I have to pray for myself. Asibuye Yima. si-apply emazwini ke lo. Yima. Now I have to pray for myself. Why? Because khona izwi elithi leli iBhayibheli engilikholwayo nginamandla okwenza konke. So kushuthi ngayiphilisa mangigula. Now mase ngigula I have to pray for myself. Awungasinda. Okay. Why ngisinda? Because I have faith in this word that was spoken to me. Understand? Emanzini, even the preacher doesn't exclude the water my preach. There's always gonna be a supplement of water when you preach. So when you'll always make an example of it, if ngawathengi lamanzi, I will suffer. Akekho umprofeti or apostle or bishop odayisa amanzi ozoshumayela ekutheni namanzi awangathengwa or amafutha awangagcotshwa. What's it gentleman? Kunabafundisi abashumayelayo begxeka umfundisi wamanzi. Yes. Yes. Kodwa bona emotweni zabo. Yeah. Baphethe ama-CDs ey'ntshumayelo zabo ababeshumayela last year. Yes. Beshumayela. Okay. Naye uyashumayela i-CD yakho uyiphethe ngesandla. Okay. Yes. Yindaba ngongcono. Abafundisi bengadayisa amaBhayibheli. Okuyizwi laNkulunkulu. Ngaphela lamanzi ayakhosta ukwaprinta nokwafaka nokwavala. Nama-CDs abafundisi fanele bawadayise. Amanzi ayakhosta but mangiwadayisa mina I will make profit of it. Nama-CDs kanjalo. Ama-CDs asuke ngadayiselwa for healing. Yasodayisela. No, asuke ngadayiselwa for in entertainment. Yabona if Yebo akufani somehow. Akufani because if you are able to Google Joshua Salmon ulayele intshumayelo yakhe, if you can Google Miles Monroe ulayele intshumayelo yakhe ya 10 years, if mina ngidayisela i-CD yokuthi you can listen ama preachings ethu la ekhaya sikudayisela ekhaya, asisho ukuthi le CD le yobuyithenga you will be healed. Asisho ukuthi nje ubuyithenga nje emzini wakho ngeke isangena inkinga kuvaliwe ngoba usulayele CD cha. Sithi thina ngale CD ngalo 100 rand othenga le CD, it's not for a pastor or bishop or the apostle. Leo mali ayingisho kuyena. No, it doesn't. You know why I'm saying like this. You know why I'm saying like this? Yeah. Because I'm on the technical team. If we come to a point of okay, yazi ukuthi we can sell lezi nkonzo. So sisephuzweni lokuthi if we can raise this so much funds, we can add the camera, we can add. Sasixoxile naye ukuthi baba sicela ukuthi sidayise le service. Yeah. Bese kuba ukuthi masidayisa we need to raise ama funds for at least sithenge camera or si-add the speaker or si-add intambo. Okay. Ebandleni engikhonza kulona. Owamanzi, it is a personal gain because masethengiwa amanzi, I will buy Range Rover and print it Apostle the Healer. But you will never find a CD ebeke ukuthi buy this CD for this service. That is how it gets to be differ. Fair enough, ndaba zethu. Asivale. Kodwa kusho asigcine ngokuthi ke laba abadayisa amanzi abangawadayisela epointini lokuthi azosindisa abantu. Abadayise nje epointini lokuthi abantu bayahlabelela, abantu bayajuluka, badinga ukurefresh. Babaphi nje ngoba No. Asikho isidingo sokuthi uprint amanzi Malusi the Apostle Healer bese ngibapha abantu. Asikho isidingo saleyo nto. For mawuthi wena abantu ababadayisela bangabadayiseli. Why bangabadayiseli? Because the congregation iyanikela nje. Cha ndaba zethu. Ukuthi angifuni sibanikeze ama ideas lawa. Asba correct. Ngoba yabona sithi sihleli la sikhonza la kuyinkonzo la ngaphesheya kunesitolo sePakistan. Yeah. So wonke umzalwane before wangene la endlini uqala lapha kwiPakistan athenga amanzi. Yabo. And then iprofit yalapha kwiPakistan ebingasiza la endlini. So ababe nawo amanzi siyawadinga inkonzo emiphakathi.
kodwa angaba ukukhila noma ukwenzani noma ukwenzani. No. Kube nje ukuthi sidinga ukuphuza phakathi esontweni. Kuyenziwa lokho. Ikhona njalo. Ikhona njalo. Okay. In my church kuyenziwa lokho. All right. Evangeline Conzello, there's an auditorium and there's a lounge. Okay. A lounge, you get everything you need. You can get juice, you can get amanzi, you can get everything. But they are not branded Apostle something the healer. Cha. It's just water. Leo maleo. Because at church, sinalento yokuthi after service, we have coffee. Okay. We fellowship, we have coffee, we have bread. Le mali ekuthenga ngayo amanzi, amajuice and isikhathi kusenziwa ibandla. It's the very same funds that we use to buy bread, bologna, cheese and everything and add coffee so that after service, abazalwane they can fellowship. Bephuze coffee and having bread. Laba sengixuza kakhulu umqondo wakho. Ngiyayithanda lento, ngiyathanda ukuzeka. Kahle nguqala lo mbuzo wamanzi nani. Yeah. Bengiyento nethi lengithe yesibili engifuna zibale ngayo. Ethi iyenzeka yini lento noma ingenzeka ukuthi silifunde sobabili iBhayibheli. Yes sir. Bese ekulifundeni iBhayibheli lesi sobabili bese sithola izinto ezicishe zingafani. Okay. Uthi ngisho ukuthi kanjani njengakho ukuthi kube khona umuntu othi no bazalwane siyadinga ukubeka isandla neBhayibheli liyakusho lokho. Bhayibheli lithi abagulayo nababeka izandla abaphili. Bese kuba khona ibaphi though abagulayo abagulayo. No, yazi guys, I don't know. Njengobusho iBhayibheli siyafunda sonke singazazi. Okay, engafani. uJesu mayihamba enza yonke lento le. Wayengayenzi kubantu abakholwayo. Okay. Hence why if kube kuyitenda for example kufika a multitude of people ukhonzo bese kuthiwa abagulayo bese bezobeka izandla. Most of people abantu abasuke bengakholwa labo. Yeah. Okay. Understand. So now what are we doing here? We are showing ukuthi uNkulunkulu that we serve has power to heal. Ne? But those people doesn't have faith enough to pray for themselves. They still need to preach to, they still need to read the word so that they understand what we are doing here. Okay, ndaba ezithi cishe mina owenze example ongayithola kahle uze sisheshe sifike kuleli point engifuna lo. Yes sir. Ake senze ngama relationship ngoba iyona into ejwayelekile. Edumile yenza kakhulu manje. Yeah, kunomuntu othi mina unkosikazi ngizomthandazela ngimthole. Okay. Kunomuntu othi mina ngizomthola nje luhlaza la. Ngizomngena nje. Thathi ma tricky ke le. Yabo, bese kuba khona umuntu othi into engizama ukisho ukuthi sikholwa. Ngeke ngabuza umbuzo othi abantu abakholwayo fanele i-character yabo ifane. Yes. Ngase ngithi ke into esengiyeke yona manje ukuthi okay siyakholwa. Yeah. Right. Bese umuntu athatha i-personal decision kuthina sisonke. Bese futhi aba ne-faith njengokuthi athi umuntu lo mawukholwa umuntu esifazane cha. Kwakuthi uzukhuluma naye nje nihlangana emshadweni ngenye indlela kube khona othi hayi ngenye indlela kube khona okay. Sengisho ukuthi ke sidifa sinjalo. Othi ngeze lenye example. Njengamanje kunabantu abathi uJesu usabuya kunabantu abathi uJesu usebuyile khona abathi ke usamile. Khona abathi uhlala ngale thempelini labo. Khona abathi uhlala ekhona every Saturday. Yeah. Omkhululi labo, nomkhululi. Asikeke lo. Asikeke lo. Sengizike mina ke. Ake sithi ke nangu uJesu uyabuya. Yeah. Khona bathe usabuya. Yeah. Khona bathe uzobuya. Yeah. Bayasala indaba bathe usabuya. What does the Bible say ngokubuya kaJesu?
Ayiphela le subject mfethu mina ngazi nje la uMatthew 24 lo ukhulumayo nje kuyobonakala unyazi lisuka nje luthi yabona nje into eshort kodwa uma siseyikhuluma iBhayibheli lithi kuyokwenzeka lokho, there will be a rapture, kuyoba ukuphazima kweso. Hayi asiyeke le ndaba Asizukuyeka yazi inkinga efike izofika isishaye uthi angibona izothatha elinye hour mina ngithathe kwi-hour izokushaya lento wena Gatsheni mawuzothi uJesu sebuyile i-rapture ingekho but yena uthe there will be, kanti kusho bani ukuthi there will be? Angithi ngizwile ukuthi ngitheni yeah ukuthi angazi noma ngikhosa kahle uMatthew 24 ukhotha kahle angithi yabona le nto ukuthi incane kanjani yeah yabona isiqeshana sendaba sincane futhi sincane kakhulu ufuna ukucweza kwehlo into nje futhi kodwa mase kuthiwa kukhishwa isitadi sokubuya kaJesu ukhishwa into engaphezulu kwalento lela yokubuya kwakhe yokubuya kwakhe ngoba ngithi mina sivala ngithi manje mase uthi into rapture khona umuntu ozothi hayi lelo gama litholakala la kwa rapture bese into engisho futhi ukuthi isitadi salento le mawubuka intshumayelo zakhona zi-wild ngenye indlela. So ngifuna ukuthi sisheshe si-summarize into what do you point engiyakulona bengingayi kuleyo kubuya Jesu ukuthi i-faith ingasebenzela yini ngendlela ehlukene singathi samaChristian kodwa sikholwe indlela okay kube khona umuntu okholwa ukuthi ukudla angenza isibonelo ngokudla uma before ngidle ngiyakubusisa bese kuba khona ingqwele ethi mina ngidlofezela ngingafi ngibusisa ngoba ngisho ukuthi akunoshefu kufanele makufika kimi ngoba ngiyakholwa uzofaka awuzofa serious uzofa buka ushefu sibona uphila mawuthandazele ngewofu yabona nje if udla into uzofa ndo buka mana uzofa bayona nje mawudla into ushefu ufuna ukubona uNkulunkulu uzofa wena uzombona ngabe ngithi mina nansi into enoshefu yeah uyayithandazela before uyidle mina ngithi I have faith ukuthi ngizoyidla inoshefu nje ngingafi ubani ofayo phathwa nobabili nobabili nizofa hayi awukwazi phela ukuthi ufune ukutest uJesu in that level yonke lento ihamba ngefaith. Ifaith yakho if ingagcwele ukuthi lo shevu ngawuphuza uphili vala ushevu mfowethu ayiphansi ombhede ngoba uzofa, I'm telling you. Uthandazini Hey wena ngiyakutshela Yabezi ngiyabonga asivali ngisivalelisa no mfethu ngiyabonga ukuthi ubena lento yazi bengicabanga Sunday after church ukuthi I think it's been a month ngathi ngizofika la. It's been 2 in fact ngathi ngizofika la. When you texted me Izolo I was like yeah man yes no it's time. It's time. I think the Holy Spirit was reminding me about I have to come here and serve because Pedamasila we are serving him. So thank you so much for having me. Abantu abakholwa uJesu. Yeah. Mana bengakakholwa bake ba subscribe abantu utshela wona subscribe umuntu akholwe emva kokusubscribe. Hey uzomqhatha nabantu. Abantu abangene ku YouTube and subscribe to the page Blessing TV because into esikhuluma la zijulile. Zijulile into esikhuluma la izinto ongeke uyithole zishunyayelwa in a space of 30 minutes. Faneke kuhlalwe phansi kuxoxa ngalezi zinto sakhana. So ngizobuya futhi. Ngizobuya. Thank you so much for having me. To the Blessing TV people, shout out to you guys. Keep on keeping on and keep on supporting this man. This man loves you, but know that Jesus loves you more. Thank you, sir. Yeah. Ubusekile uthi abantu abakholwe ngasungasho. Yes, abantu abakholwe bayeke izinto eziseceleni. Yazi khona izinto ezizokuwisa hayi ngoba ubungawa. Usuke wanake ezinye izinto. Umfazi kaLothi wathi ungabheke emuva, wabheke emuva ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani ngeGomora noSodoma, waphenduka isidulu sika Sawoti.
khona izinto ezokuphendula isidingo sikaSawoti ube khona sometimes but ube lukewarm because ubhizi nezinye izinto eziseceleni awuyenzi into eyizelela, you are lukewarm. Abantu abakholwa uJesu bafunda izwi lakhe, yonke lento eshiwo yenye esemaceleni bayiyeke, bakholwa nje uJesu bafundiswe, into yabo izoba right. No, ngisenhlelweni zokuthola imic esithathu noma futhi ngaba 3 more because ngifuna manje ukuthi sishaye sihlale surround itafula. Uyilethe le ndoda ewunxewu. Yeah. Ngifuna manje ngifuna le ndoda wena nxewu wena ngiyakufuna wena sihlale etafuleni siphathe nawo amanzi. Zikhala. Bese siyayenza lento, siyenze kahle lento siyamadoda kaThixo. Because ngibonile ukuthi it's more interesting mani ba 3. Yes. Kuyaphezulu because inqondo bamthathu. Bamthathu and nomunye uqhama neview noma uqhama neview bese siyibeka la bese siyahlakaza. Bese ihlakazwa. Nazo. No, so ngiyabonga bese. Blessings. Hey.